iphinde ngehla ngashona lundo nimahlikihlinga lantu asinga simende umfowandlovu wawubuza nje nawe ukuthi ushaya kanjani lesigini sakhe. Hawu suka madoda, ngithi hlala kanjalo tetelela mfana kaShezi uphumule kudala sibashaya ababhemsisi 2022 siyibambile. Angithi wena uhlipiza mahlipiza untombi ngithandela ukuma kwamazinyana. Wena ungumphathi wavolofola engenanhlamvu phansi kwelaseDavidson. Nakulonyaka ngisakushaya ngayo uthuthana umfowandlovu inkostina naseyidinobheni yachofa-chofa. Hey Gatsheni, engathi usuchofa kakhulu kodwa nawe manje. Yazi uvela ube yi-abnormal vele ukubhala umbhaqo wonke. Ngabili amadoda kubhaskithi kulonyaka uqagele nje ukuthi ngiphethe bani. Awu 60%. Awu 60%. Ucela umusa, umfokazuma. Awusuka madoda awumuno ngiqubula kanje ngobhaskithi. Suka! Ngiphinde ngishade ngomfana osemncane. Kodwa mawuze umsebenzi wakho ngathi nje umuntu omdala. Ukhaya, umfoka Mkhize. Awusuka